Ungcwele, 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 Awunoya, noya, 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 noya. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba wethu, khulu wethu, baba Nsibande, nogogo Nsibande. Ngiyabingelela bobaba bonke abakhona, ngiyabingelela omama, ngiyabingelela nobhuti, no-Sunday school egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, lesikhathi samanje sizohlabelela egameni likaJesu bese siyathandaza. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Igama lami Banafuthi wakaMthembu, abangangazi ngisengaphambili kancane zoqhuba uhlelo egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Fishane nje kakhulu uhlelo, sizocula nje iculo mese bangcwele siyakhuleka sonke egameni likaJesu. Sizocula nje iculo sidumise, sime ngenyawo, siphakamise uNkulunkulu, bangcwele, mese siyathandaza egameni likaJesu. Uyisiqalo qalo nesiphetho siyakudumisa ufanele udumo. Uyisiqalo nesiphetho siyakudumisa ufanele udumo. Sikunika Asikhulekeni sonke bangcwele. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Lokho ngishilo bangcwele ukuthi nje ngizoba mfishane la phambili. Isikhathi samanje sokudedela ubaba wethu baba umpostoli beze ngaphambili egameni lika Jesu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masiqhubekeni, masiqhubekeni.